siyazenza ke izinto thina mfowethu angisabi nokusho mfowethu igubhu zami lesi siu 6.5 million lesi siu 5.5 million lesi siu 3.5 million le lipoto le ipoto le mali amanga business yonke le ndidlala ngabantu bafethu Asikho ushwa umuntu bese no 6 million usafunani usafuna bonisa ibusiness awufuna 6 million hamba uthenga ama truck bese uzakuthina sikunikeza isigubhu sokuthi business lakho likhule lama truck sikunikeza ulayini okufaka ama truck emayeni ukuthi la ufika khona ngongoza uthola nemali encane nje ukhiphe nje noma 500,000 noma 300,000 bese uvulisa lelo business lakho ubekela phezulu kophola awukwazi ukuthatha u6 million uyonikeza umuntu ongazi lutho kodwa eyitshela ukuthi uyazi ngoba kusasa ubalekela wena usufuna lo 6 million wakho ungasakwazi ukuthola ngoba phela umnikeze enivumelene Asikho isigubhu sa 6 million amanga lawo mfana wena ubukhuluma ngoba kwesi sesikhulu nguye lo baba owakusiza ngalesandla wena mfana severele mzo musuqamba manga umuntu uyathwasa afundiswe abe nogobela awuvela uqhamuke wena awusebenza enkontrakini wena lapha kwakhiwa iConobia Mall uqala ukufika kumina enkontrakini uhamba ngemoto yomama wasemlazi hambela abantu amanga ukuthi khona imali engene ayoyilanda emanzini akho mali elanda emanzini nonsense leyo nto amanga lawo wenziwa wena mfana wena qhambela abantu amanga bulala igama lobunyanga ngamanga wena mfana uyasimosha la khona libizi kodwa namhlanje bathe ngizolanda iphama kunento engizoyilanda namhlanje awulinde lapho ubone ngiyoyilanda namhlanje uzawuloku ubiza izithakazelo zami yaphansi manje yacela thuma nethuma esizweni ngiyacela ndothentana ngiyacela sasasombele sasalutho ngiyacela popshani ngiyacela ndothentana lishona lilanga landela amakhehla sizwe ndoda bathini siyacela ndodlo siyacela khehle Bye babo Jesus ay uyini lokho aloku somato tamakhulu Bye baba thuma ngathuma sizwe isihlahla sami ngebasingahlala lutho hayi ngeke siyacela ndoda umuntu uzofa aphume lo muntu hayibo phuma nje amadoda yini hayi akaphume lo muntu ilayo yawubuya lento Empumana ngitholela ngalengizima nyakathwa Nkosyomusa bakuphila abantu Uthumani bogoga buyephethe Kuyini lokho aloku somato tamakhulu Hayi baba thuma ngathuma sizwe isihlahla sami ngebasingahlala lutho hayi ngeke siyacela ndoda umuntu uzofa aphume phuma nje amadoda yini hayi akaphume lo muntu ilayo yawubuya lento Empumana ngitholela ngalengizima ngisacela gogo Siyacela sifanele siyacela hawu nangona Madoda hey nina hayibo Uyilokhu ake nivule la hayibo awuvule la ebhutini lena awuvule la hayi ngeke lesandleni awuvule la hayi babo awuvule la sosha uphethe awuvule la phethe lesandleni awuvule la ebhutini lena awuvule la hayi ngeke lesandleni awuvule la hayi babo awuvule la sosha uphethe awuvule la phethe lesandleni ela baye Ilala Hayi babo hayi babo athengilani la khona lento hayibo lento ikhona hayi babo awuvule la ilala hayi babo ya hayi babo ndothethana hayi babo masikhuluma ngomfulo nomcebo khuluma ngalento hayi babo ntanzi asikhulumi ngezethwalo sikhuluma ngamandla asemfuleni asemfuleni njengoba ubona sizebusuku namhlanje sofuna amandla asemfuleni mfana wena ubukhuluma ngoba kwesi sesikhulu nguye lo baba owakusiza ngalesandla wena mfana severele mzo
Musukuqamba manga. Umuntu uyathwasa, afundiswe, abe nogobela, awuvela uqhamuke. Wena awusebenza enkontrakini wena. Lapha kwakhiwa ikhonobia mall. Uqala ukufika kumina. Enkontrakini, uhamba ngemoto yomama wasemlazi. Hambela abantu amanga ukuthi khona imali emngene ayoyilanda emanzini, akho mali elanda emanzini. Nonsense leyo nto, amanga lawo wenza wena mfana wena. Qhambela abantu amanga. Bulala igama lobunyanga ngamanga wena mfana. Uyasimosha. Ziningi izinto ozenzayo ezingamanga olutha ngazo abantu. Ngisho wena mfana wena waseverelem wena mfana. Doda sethanda uqina. Isona ke sadawana lesi. Uma sikhuluma ngesadawane, uma tafuna kusala. Lento sengiza ngifuni manje lento le mali. Sengiza ngifuni lento yangilandela. Umuntu ohamba kimi ke yonke imithi engiyenzayo mfowethu. Noma kuthiwa ubani engimgezayo. Ngeke ngifake lento kancane. Uma sikhuluma ngezigubhu zangempela, sikhuluma ngalento. Isadawana ke lesi. Abantu abablastayo, abagembulayo. Uma sikhuluma abablastayo, sikhuluma amadoda. Abantu impela bathi bafuna izinto zangempela. Siyazenza ke izinto thina mfowethu. Angisabi nokusho mfowethu igubhu zami lesi siu 6.5 million. Lesi siu 5.5 million. Lesi siu 3.5 million. Manje mkhulu ukwazi. Naku naye manje lapha inokwazi 4 million 6 million. Right lo. Kuzoze imali ngawalapho. Phela ikhona into njengale isigubhu sasithini. Singaziza sithatha isigubhu sika 6 million. Masika 2 million. Ina uliphoza. Magozu ufuna ukuthatha isigubhu sa 6 million. Unjani? Awucabanga nathi inyanga ehlakaniphile. Uyabona mhlawumbe ngifake namabhodlela alezinto engikhanda ngazo izigubhu. Oh yeah. Kulo mhlume la ngikhanda uphondo, ngikhanda isigubhu. Ngikhanda isigubhu. Izimba wesandawana. La. Okay. Ezithi zenza abantu abangazilutho. Engathi noma ngihlala phansi naye ngibuza ukuthi konje imuphi umuthi owenza imali. Tshela ukuthi uyibuthe. Hayi nokuthi yini oyibuthe wezwa kuthiwa ngoba sinenkinga yabantu abezwa kuthiwa khona into ethile bese lokulala igama lokunyanga ngezinto abayizwile babribe abantu barobha abantu imali yakho ngoba ethi ufuna into ezomenzela ukuthi usekhipha imali yakho wayinikeza usikhotheni kanti wena ngoba unesigubhu sokwazi ukwenza more than 6 million ufunela no 6 million Manje ngithathe ukuthi mina ngibuka mdinga. Yabo nje abaprofeti. Yeah. Babaka. Kanti into yabo la mfaka. Awugadwa ngalo. Awugadwa. Inyanga yathenda uqala la South Africa. Ngaba nama-bodyguard ngisahamba lapha komakethe ngangihamba so laba bagadwayo babeza kimi athi ngicela ungifunela amabhawundi ngicela ungifunela igora ngicela ungifunela mina ngangeve ngigadwa ngoba mhlawumbe kukhona into engisabayo ngoba bayazazi iwombe zabantu ngingena ngeyo-station ngiyangena ngivala itheku lonke nje Naku kuthiwa ngina waba nosangozi. Naki nashano. Amaphoyisa nenye indoda ejule. Sankosi bangifaka uZankosi bavalwa imetro yonke kodwa kwathi kuphela isona lawo maphoyisa angifaka uZankosi ayisefika abulala nawodwa wonke baduma siyazazi lezohombe siyazi. so akuyona ke ingane kwani uma sixoxa ngomuthi ngaze ngathatha incwadi beya kamasipala eyelo yokubhala amathikithi kwami lencwadi ngayithatha kwathi makuphela isonto elilandelayo kwafika umphathi wakhona ezokuxolisa wathi uyacela ukuxolisa yena kangene ngangekho nokuba khona ekhaya wangifonela ngeza ukuthi ngifonelwa amaphoyisa wathi uma ufonelwa amaphoyisa ngathi usuku kanye okungenelana nesibhamu wami
athi usungenile kwamoya ungena esigodlweni wathi baba ngiyaxolisa bengingazi ngathi hambe ushiya futhi lawo masiko wathi ngiphuma emsebenzini yabona so njengamanje amanga business yonke lento kudlala ngabantu bafethu Asikho Sgubhu sa6 million khohlwana umuntu bese no 6 million usafunani usafuna konke ulisa ibhizinisi awusuno 6 million hamba uthenga ama-truck bese uza kuthina sikunikeze isigubhu sokuthi ibhizinisi lakho likhule lama-truck sikunikeze ulayini okufaka ama-truck emayeni wokuthi la ufika khona ngqongqoza uthola nemali encane nje ukhiphe nje noma u-500,000 noma u-300,000 bese ukhulisa lelo bhizinisi lakho ubekela phezulu kokukhosa awukwazi ukuthatha u-6 million uyowunikeza umuntu ongazi lutho kodwa eyitshela ukuthi uyazi ngoba kusasa ubalekela wena usufuna lo 6 million wakho ungasakwazi ukuthola ngoba phela umnikeze enivumelele Asikho Sgubhu sa6 million amanga lawo okunye nokunye angikwazi but angichaze lokho ngiyamazi kudala ngisayisayonto abantu ngisengichazile kudala futhi eqalile ukusebenza umsebenzi wabantu abadala so njengempunga kuningi akwazi engingakwazi lokho nje ngiyazi ngiyakuhlonipha futhi ngiyakuthobela ngiyazi futhi baningi abelaphi abadlulile ezandleni zakhe abasizile including lo muntu akababa lo amdisciplinary ngoba akalwi naye abaningi ngiyabezwa ukuthi umonela ukhehlelezi ingane kuMabalengwe Khehlelezi udlule ezandleni zamabalengwe uMabalengwe iyona ndumandumane eyaduma ezizweni kusukela kudala ezithakazela ngaleyo nto kusukela kudala iyona ndumandumane eyaduma ezizweni udlule la ezandleni zakhe uqinisile baningi futhi abadlule ezandleni zakhe lo baba uqinisile lapho okay ngize kulo ibuzayo yeyigubhu zo 250,000 350,000 500,000 cha nayo dokotela ngiyamhlonipha kakhulu Dr. Mabalengwe Dr. Ntombela Mahlobo omkhulu umpangazitha kodwa azikho igubhu zaleyo mali azikho naye lo qiniso uyalazi azikho nje azikho ayazikho zingakhona la South Africa kodwa uma beyilanda nabo la beyilanda khona eAfrica azikho ayazikho azikho mfethu nabanye abaku YouTube abathi banegubhu zo 500,000 amamiliyoni because akusiyo Khehlelezi yedwa baningi abathi banegubhu zalezo imali ayazikho bafethu ayazikho kodwa phela ngiyiphikisa iprice yomuntu into esisemakhosini ngoba uyawuthenga unyukani ngo20 rand mhlawumbe uma usukhipha nala nkozimalanga mhlawumbe usu5000 angazi yabona kodwa mina ngisho from the source la esuthenga khona sonke unyukani awusiyona 5000 rand yabo kodwa masusu la ekhaya ubukhosi bala ekhaya mabuthi isigubhu so500,000 it's fine ke lo ngeke ngikuphike ngeke ngilwe nalokho ngeke ngimelane nalokho but ngisho mina from the original source abantu abakha lezi zigubhu eAfrica koNtanzania Benin Ghana India Mozambique Zimbabwe Zambia Congo abo Malawi Namibia ayasikho saleyo mali Ingoma yami kodwa unenzondo udlala ingoma yami kodwa unomona wena uthanda ingoma